Molen, welcome to Maskandi Festival. Okay, Molen Maskandi Festival. Maskandi Festival. Maskandi Festival. From far away, from Atlantis all the way. Yeah. From Atlantis, yes. Simply also known as Mr. Taylor, yeah. Mocho spanje namhlanje manje kuse Maskandi Festival. Yonke la nto enzeka ndemileza namhlanje manje namane from mane Prince Otash. Maskandi Festival. Welcome. This is Ronnie. Niyazi kumnandi yonke la nto enzeka. Angihambe letho ke manje ngihamba no uhamba namphathi wahlelo mfowethu. Yeah. Kanjani futhi? Ngiyaphila mntaka baba. Ngiphile kakhulu ke manje ngoba sengiphuma nase stage. Yeah. Million kanza sengabonile enkundleni zokuxhumana. Subscribe lapho idatha lishipping le wena. Bonke. Molen is Will is back. Dominator man. Welcome to Just Fashion. As always, Ronnie Lona. Don't forget to like, subscribe, share. Yongelando. Namhlanje sike Maskandi Festival. As you can see, kugcwele kulithi Yongelando. I nominate man Chomi. Hey, how are you? I'm good, thanks, and how are you? Ngiyaphila nami shona. Igama ngingudakalo. I'm from Pretoria. Deserve for Maskandi. So sike all the way to Maskandi Festival. Shout out. Is it the first time makeup? It's not the first time. Okay, first of all, kawusixelele nge-attire yakho namhlanje. Inspiration behind. Okay, i-attire matches the Maskandi Festival, yes. Ndinxibe isiZulu because I love the Zulus. Do you love Zulu guys or Xhosa guys? Zulu guys, I'm dating a Zulu guy. Okay, number 2. Yep, artist oyizele namhlanje ufuna ibona kakhulu. Limit nomjolisi. Yes. Ingoma eyi-1 uthi ngoba yethebisana kakhulu. Uyisela. Okay, Joe. Uyafumaneka ku-Instagram, IG, yonke lalo. Yes. Instagram. Usasonombula. On TikTok, ngudakalo the Joburg runner. What's my friends? Thank you and out. Molen, welcome to Maskandi Festival. Okay, number 1 man excited namileza namhlanje man niphethe chomi zami fresh. Ninjani chomi? Sira chomi njani wena? Ndiyaphila nami njani na chomi? Siyaphila chomi njani? Chomi ngicela nje ukubuza mathiwa inolanda i-trip check OTD ngesilungu wasixelele man why uqalizani why unxibe kanje wathini qala ku ihlangu Nike. Okay, chomi. Jean na top the fix. Okay, chomi clock it. Cash. Okay, wena chomi ngasixelele ngawe. Chomi ngupratha i-shades zami. Hayi wena. Itop yami ungusi-K. Hayi wena. Ushini itop yami. Steve Maydodo. Clock it. Okay. Ayithathe. Ngo. Okay, Chom. Okay, guys.
I-artist yena efuna ibona namhlanje makule Maskandi Festival yebo nifuna Gatyeni Chomi, gatyeni. Wena Ngifuna ushenge. Ukhona phofu? Akekho Chomi. Akekho Chomi. Hayibo nyani. Umenzi bekhona nomenzi yini? Ke sana. Chomi. okay Sorry mala, sorry. Okay, out of 10 festival nini ngoba Hayi kaloku sisa silapha ka last year. Akuyabiza. Yabona namhlanje? Hayi namhlanje over. Le game hayi ndiku10 shenge. Amehlo ndinika u4 out of 10. hayi 4 out of 10 Chomi zabila clock. okay Chomi nafumaneka Instagram TikTok yonke lana ubani Instagram ngani Facebook yonke lana mama ke Mamabo. Spande siphumile and out mina man yabo phethe ya uphethe igcoka amala kwaBhaca elibuya ngale Mount Frere ngokuhlala la ePhilip eCape Town. okay bhutam ngicela ungitshele nje i-trip check from ezantsi ukuya phezulu wayegqoke kanje nawanxibe kanje ya ezantsi ngigqoke Omega ngagqoka ibhulukwe lamabhinqa ngasenhla ngagqoka iskipa sika SK enhloko ngagqoka uCode khombisa bona ukuthi ngiyazidla ngobhinqa bami futhi angibushendezi sila eKhayelitsha Maskandi Festival i-artist Maskandi ku-line up lapha oqomba okay i-performance yayo bufuna ukubona kanye soyibonile yey uSminoff budwami into start ngasibeka la uSminoff sifuna ukubuka yena nje sezo perform I think around 7 o'clock so sifuna ukubuka yena uSminoff judging by experience yakho festival yonke inika bani out of 10 festival nje yonke manje ibuka nje festival ngayinika u7 out of 10 ngicela ukubuza isizathu mhlawumbe wayinika u7 inkinga ukuthi nini ku7 ukuthi line mawufuna ukuthenga ama drinks okubandayo indi line then egate abafuna isikene nama drinks wethu so manje mali ubamba line ende kanti artist iya perform stage yona into sizele umculo mara ngaba baona ba charge ikula box umzekelo bathi 50 rand ungena kula box yakho Kaloku nje Instagram TikTok efumaneka yatholakala bhuti wami ku TikTok bathi ngibani igcoka amala kwaBhaca 626 mina lozo ngithola ngose bhuti wami Khayelitsha Maskandi Festival kuphuma isiphakathi Maskandi Festival Khayelitsha Just Fashion siphethe Roni abeyazi kumnandi nami nedwa man siyakhuphuka lapha namhlanje uright job Right njani? phila nami ngibani igama Ngibongekile. Chomi manje ngifuna nje ukubuza imibuzo embalwa man yabo quick oqala kasixelele man ngithayino lena ngesilungu i-drip check kanye indondoni bathi kasixelele man namhlanje OTD. ya Sethe unqoba kanje because lithe uthi semzofika singamaZulu. Yes. okay umbuzo wesibili artist ozoyibukela mhlawumbe ufuna uyibona okanye iperformer oyithanda kakhulu eMaskandi But firstborn yethu. Bani firstborn yethu, why ungayazi? okay yaphe kap Firstborn yethu. ni first soon ya kumele Maskandi Gogo hlala Nkomo. ngoma zakho uthanda yephi uyithanda yi-one Wema, nginosibalo muhle. okay Chomi out of 10 festival unika bani 10 out of 10. Yey, ndiyaqala nokuza but yey it's giving. Maskandi Festival ekusekumnandi kanjeyana manje sami nedwa manje nama noses bami mana unjani Siyaphila bhuti wami unjani? Siyaphila sisi unjani sisi Siphilile bhuti wami. Sisi man Unjani wena? siyaphila nama my sister man ndimnandi ngicela ubuza man sisi mangiqala bekosisi wami usixelele nge-outfit yakho namhlanje man why udibanise le mpahla wanxiba kanje because I'm inspired by uMaskandi. I'm inspired by the brand. okay wena sisi Mna bhuti wami ndizinxibele ucamagu wami apha. Thunyelwe nguMondeka. And then I've been waiting for this outfit for a long time. hayi sisi okay me sister artist efuna ibona namhlanje perform yethu Katseni! wena sisi Mna bhuti wami khayela ubone uMafikizolo.
Segqithile nje Sagqithile uMafikizolo lo muntu wasegatsheni. Okay, khonqa-ke sisoma out of 10 ifestival ninika bani? Ndini ku-8 Chomi mina kule game ndini ku Wena sisi unika bani? Ndinika u-9. Why 8? ndini ku-8 because egeyithini abafuni singene nawo namanzi, just simple water. Oh yini. Wena Just sisi water. why niku We understand about ezinye izinto. Space. And then vibe right. Okay, sisomne fumaneka amakhasi onxibelelwano o-Facebook, o-TikTok. Ndikhona ku-Facebook andikho ku-TikTok. Ubani phakwa Facebook sisi? Ndinguthandi Wentume. I've got a few followers and I'm not big on Facebook. Okay, wena sisomne And on amakhasi WhatsApp. onxibelelwano. Ndikhona bhuti wami ku-Facebook, ndikhona naku-TikTok. Ku-TikTok ndingu@Busi. Then ku-Facebook ndinguNombuso Buyendeke Bhaqela. Siyakulokha ke sisi ama-2K. Simply as also known as Mr. Taylor, yeah. Sharp. Okay, sisam check before siqhubekeke. Uxele outfit yakho namhlanje. What's on? Siyabona ebuhlungu. No man. Oh, Burberry. Okay. Casablanca. Sure. Yeah, I think it's Zara. Yeah, I think so. Sure. Yeah, Dolce I'm Gabbana. Zara. Dolce Gabbana. Yeah. Okay, from man, judging by experience at the festival, like Maskandi Festival, how do you feel about the festival? I know the festival has been growing. Maskandi Festival, welcome. This is Ronnie, Nayaz, kumnandi, ngongelandi yenzeka. Angihamba letho ke manje, ngihamba no uhamba namphathi wahlelo mfowethu. Yeah. Kanjani futhi? Ngiyaphila mntaka baba. Ngiphile kakhulu ke manje ngoba sengiphuma na stage. Yeah, so nje hayi yonke into ihamba kahle mfowethu. Before siqhubeke ngicela ungitshele nje nge-trip yakho, ugqokeni, kwenzakalani nje ngibona ukuthi umuhle. Awu, kakhulu. Mfowethu. Kunzima ukuchaza kodwa ke mfowethu ngasho nje ngithi hayi ama-Omega nje lawa. Then izoba ubrand uthi then beyifake yani. Yebo mfowethu. Omunye umbuzo, uMaskandi yini kuwena? Mfowethu phela thina sabantu abasuka emakhaya, abakhulele emakhaya, abakhuliswe ngesintu. So yona ndlela lena esikhule sidlala ngayo mangabe nje sijabule lapha emakhaya. Hlasempe mangabe kunemicimbi noma mhlawumbe kunalonto. Yona ndlela nje esesijabule ngayo le ndlela esisina ngayo nokuhlabelela ngayo. So nje indlela nje yasemakhaya from back lapha esisakho. Awungitshele ke wenzani, ukhona ama-event owenzayo, uyacula noma wenza kanjani? Mfowethu nje umphathi wohlelo Maskandi artist. Bongangena nje ku-TikTok uthi nje umphathi wohlelo MC. Uzofuna ubona ukuthi isikhathi esiningi lapho kusuke ngekho umphathi wohlelo kuyacaca ukuthi uhlelo alihambi ngale ndlela ofanele ngayo. So I'm a event organizer also. Abantu abaningi ke bayazi ke ngine umphathi wohlelo Youth Day celebration engibamba njalo ngoJune. Lapho engisuke ngakha ulusha ngibuyisela esintwini. So ukuthi abakhumbule uma ku Youth Day ukuthi siphuma phi imvelaphi yethu. Yes, so ke isikhathi esiningi sibambela lapha eTucson Center khona la eKhayelitsha. Bayazi ngabafowethu nje inyaka odlule ngangilande umjolisi. I mean ngangilande omayogathi. Ngalanda abafowethu abaningi nje noma wena bamshawa ekhona lapha nje ukuhle kunjana nje ukugcwele ngalendlela esisimanga. So nje I'm an event organizer ngifuna futhi ngibe artist. Yes. Bengicela ukubuza ingoma oyithanda kakhulu mase uyiperforma abantu bayijabulela kakhulu yini? Mntaka baba mina since ke ngafika emculweni ngihamba nalo ngoma engisuke ngikhiphila ngaleso sikhathi. Bakhumbula abafowethu 2015 ngakhipha ingoma eyithi ngiyabathanda abazali bami almost iKZN yonke ayidumile lo ngoma. Ngafika la ngo2016 ngabe ngafika ngayipusha futhi bayithanda abantu. Uqala kwami ukufika la eRugby ngifike ngeRadio Sibonele. Sine festival eyayilana uMaskandi. Sayishaya ngo2017 sasibambele eMiwe. Sazoyibambela la eRugby Stadium ngo2018. Kwagcwele kuyisimanga kumnandi. Ngisashaya yona ke lo ngoma. Ukwazi ukuthi ngo2018 ngaphusha ingoma ethi ingoma yami. Lapho ngangima ngifike khona ngidlala bajabula abantu. Ngazokhipha enye ingoma eyayikhuluma ngokuthi ngizamela abantu abami.
kakhulu man. Wanna be within. Okay, let me let you namhlanje yami. How are you? Ngiyaphila njani futhi? Ngiyaphila namhlanje. It's gonna be a problem. Xhosa izotama sizwana. Akunankinga. Usizwa kanjani namhlanje? Ngijabule kakhulu qeda ukwehle stage yazini kumnandi nje ama-artists engihlangana nawo even the atmosphere abantu kumnandi everything. Okay, ngifuna nje ukubuza imibuzo embalwa. Okay. Oqala usizwa like khawungitshele outfit yakho namhlanje. Okay, so outfit yami inspiration yakhona umumbo. So bengifuna into ehlukile vele as an artist brand yami lena uthi ngigqoka kanje. So isuka lapho because ngicula vele ngesintu ngesizulu isuka lapho ukuthi embrace ene culture yami. So okay, when are you artist? Artist ngiyacula mina. Oh, yes. Hayibo. Qeda kwehle stage nje. Congrats. Okay. Umbuzo wesibili asekuthiwa Maskandi. uMaskandi yini kuwena like? uMaskandi imvelaphi yethu. Uyabona isigqi sethu sase-South Africa, isigqi sethu singamaZulu. Uyabona indlela nje vele leyo esicelebrate ngayo, esidonsa ngayo imvelaphi yethu. So isho kanjalo kithi. Kulama artists alana wonke yephi ufuna uyibukela like oyizeleyo uba like you wanna see mhlawumbe iperform. Cishe bonke ngiyayithanda ingoma zabo. uMenzi was the highlight. Manje mafika izolo uzogibela stage i-highlight time nayo. Ziningi baningi nje abantu engibathandayo la. Uyeqala ukuza la Cape Town or? Angiqala ukuza la Cape Town. Okay, so far from experience yakho, how's the festival out of 10? From 1 to 10 ungayinika ba just judging by the vibe and yonke le nto ya. Because ngiperformile abantu ba responda kwaba mnandi ngithi 10 out of 10. 10 out of 10. Yes. IG wakho kumaneka kuphi Instagram yonke la. Okay, Mumbo uyangisearch on Facebook uthi Mumbo and then aku Instagram Mumbo89, go TikTok Mumbo everywhere. Siphumile sibanje. Kubuka lapho. Molen sike Maskandi Festival as always man. Kumnandi kanje yana man yonke la niyenzeka. Clip check. Okay Robana. Budi. Kumnandi futhi man. Outfit yakho namhlanje man. Iyandenzela mkhulu wami. Khawungixelele nje man i-inspiration uqale ezantsi ba wayidibanise kanje la outfits. Ngidibasela kanjani bhuti wami? Maskandi uyangichaza kunobhuti kuthiwa ngu-Uncle LK. Ko TikTok yafumaneka bhuti wami. Grootman i-artist oyizelele namhlanje ufuna uyibona i-performer yephi? Ujubala Mbali. Umzukulwane. Yeah, I think next way ndifuna yena bhuti mdala. Grootman, judging by ihlobo ebona ngayo festival out of 10 ungayinika ba? Engayinika u9 because bhuti wami manini u8. Yadisappointed apha napha. Yabo. Because abakwazi udlala i-house, udlala uMaskandi, udlala i-house, udlala uMaskandi, udlala igqomo, udlala ipiano ayikwazi. Xa uqala ngeyisemidlalo yasemi imix yakho yazaba ndiqala nge-house. Uya pha udlala ngepiano lalo ugqibela ngepiano ukwazi ba upiano uqala eqaleni. It's fine, okay. If ukhwela umomo capital small ungaqala ngabe egemini. Okay Grootman, yafumaneka amakhasi onxibelelwano Facebook, TikTok yonke la. Yafumaneka ku TikTok igama nguLiko Oscar Mbo. Ngosi Liko Oscar Mbo. Siphumile Maskandi. Ngicela Maskandi siphumile sonke. Ngicela nipick up ushenge apho. Ushenge. Hayi ngokukhuphuka. Yini ndoda ngibona sikhuphuka la. Moleni siphakathi kwaMaskandi Festival. Kumnandi kakhulu angazi ukuthi ngithini. Uright bhuti wami? Ngiyaphila bhuti right? Ngiyaphila nami bhuti. Cela nje ukuqala before siqhubekeke kwama interview. Awungitshele nje outfit yakho namhlanje wayigqoke kanjena yeah. No, mina ngumfana othanda ukugqoka isitayela abantu abaningi bangazi ngumfana othanda ukugqoka umkati uPrenwood ngigqoke nani but ngithe namhlanje obisama ne. Ake ngigqoke nje umkati, ake ngigqoke nje normally. Ngigqoke nje short yami ngigqoke iphaca ngoba kuyashisa yabona. Enye question siyazi ukuthi abangakwaziyo ubani artist yeah. No, mina igama lami nguBobheje abantu abaningi lapha eCape Town bangazile. Umfana okwashisa kakhulu ngealbum efika ngo2022. So bayangazi akusinkinga umfana nje onestyle kakhulu kodwa ke ngiyaxolisa nje ukuthi ngike ngathi ukuma kancane ngezinto ukuthi bengibhizi ngazo kodwa ngiyabathembisa ukuthi njengoba nje kuDecember ne ikhona umphako engingabapha bona ngoMdecember as from uJanuary ke cha kobe kusetshenzwa hayi kancane. Omunye umbuzo so far i-festival ungayinika bani out of 10 by indlela obuka ngayo?
i-festival ne? Out of 10 ungayinika 7, 8, 10. Oh okay, la kumaskandi kahle unyaka nonyaka kuye kuye ngokuthi simsupport umuntu owenze kahle. Mina uma fika izola ngifuna uqamba mangelo ngiyangele. Uma fika izola bengifisa ukuthi sonke simsupport simbeke ezingeni ezumkhaya. Abone nawo lo nyaka bengowakhe. Nangelinye ilanga mhlawumbe next year kuzoba omunye umculo sikwazi ukubona ukuthi akwazi umuntu ukuzibona ukuthi cha ngikwazela ukusebenza uyabona. Akusho ukuthi mangincoma ingoma yomunye umuntu kuma social media sekuyena but sengiyathi ukuthi lo nyaka uma fizolo usebenze kakhulu simsupporteni sonke abafowethu nabo kumele avotele khona simsupport uma fizolo nala nakuma award noma yini kumele anqamule unyaka simsupport kulo nyaka Yes, mos. Actually, I never knew that ngama no. Amba no mafizo lo. Ngivuyile kwazi futhi wami. Ufuna nje ukubuza imibuzo engibalo nje. First of all, kangitshele nje kuthiwa yini i-drip check ngesilungu ukuthi ugqokeni like uziva kanjani ya. Akunenge ngigqoka ama-clocks, i-shorts ne. Yeah. Yonke le then iphepho amandla. Okwesibili futhi wami ngicela ukubuza ingoma yakho uyithanda ukuperforma eyaziwa kakhulu yini? Ithi nyongo. Yeah. Nyongo. Okay, umbuzo wesithathu. Ngicela ukubuza ukuthi i-festival masewujonga la kuzizwa kanjani? Out of 10 uyinika ba? Festival iyo. Hayi ngiyayinika 100 because 100. Abantu baningi kusekhona abangaphandle futhi kusazogcwala nje kakhulu so ya ngiyayinika 100. Angihambi ndedwa lana ngiphethe Mjolisi mfowethu. Yabonga futhi lapho. Before siqhubekeke ngicela nje outfit yakho attire yakho namhlanje. Yeah, wayincibe kanjena ya. No, but ngicabanga ukuthi bazokwazi ngiphusha ubujongo njengamanje. Njengomfana wale eKZN eMzumbe wandele ePolice Court. Siyaye sibe nje. Yeah, uma siye endaweni siyojabula kuba mnani ubujongo nje lento engiyo namhlanje. Ngicela ukubuza iMaskandi. What does Maskandi mean to you? Maskandi meanisha ndoni ku? Ngithele ngiMaskandi, Maskandi yini ku? Bude ngizothi ukuphila ngoba uyinto enginika mina konke engifuna uku-express. Yabo so ngiyacabanga ukuthi uma uzo-check indlela uMaskandi odominate ngayo njengamanje kubo bonke abantu eSouth Africa jikelele. Ingoba unomyalezo futhi o-attachayo kubantu usho ukuthi into esho uMaskandi into esondele kakhulu entweni abantu abaphila ngayo every day. Umuntu khona umuntu olale engadlile uthi khona ingoma eculwa ngalokho, khona umuntu olale engembethe, khona ingoma eculwa ngalokho, khona umuntu ojabule osephumelelo nakho konke, khona ingoma esho lokho. So uMaskandi unaleyo nto ukuthi ke i-mentality yakhona ihambisana nawo wonke umuntu okhona emhlabeni ngokwahlukana kwabantu ngokwey'gaba zokulalela ingoma nokuyithanda kwabo. Mase uperforma yeyiphi ingoma othanda uyiperforma kakhulu? Yaziwa kakhulu ngabantu. Ithandwa ngabantu. Ngicabanga bayithanda zonke bafo. So ngiyaye ngingahlungi nje ngiyaye ngidedele nje zonke zigijima ngoba ayikho engathi specific ukuthi abantu bathanda le kakhulu cha. Mangishintsha nje ngilokhu ngishintsha abantu bavele bajabule. Usebenza phezu kwa-album yeza or EP? Ya i-album siphelile mfowethu izofika nje mhlawumbe uNovember ungapheli uNkulunkulu uma engavumanga ngoDisemba saqala. Iyafumaneka TikTok, Instagram nebangakwaziyo. Hayi yonke indawo uma uthi Mjolisi nje kusayimngede. Ngibonga mina butami. Maskandi Festival
siphumile ngiyabonga Siyathokoza mfowethu. ngibonga bhuti Maskandi Festival kumnandi eKhayelitsha yonke la ngenzeka namiletha mana ngamiletha ngama no Amawele kaMamchawo Nongoma. Kumali kumnandi bhuti nifuna nje ukubuza imibuzo few questions oqala cela ungitshele nje bathi ngesilungu ngithi check ungitshele nje ukuthi igqokeni wayigqoke kanje uziva kanjani bhuti Kale from ezansi from ezansi oh iteki ka Gucci izoba i-tracksuit ka Redbird izoba i-t-shirt ka Ball izoba i-capes ka Ball into edalwa ngibe ngalowo ndlela leyo ngimuntu oyithanda i-brand ne ngiyazi mhlawumbe abanye andiyazi ngayibeka kanjani na so ngimuntu okholelwayo into bona futhi noba kuthiwa ayo brand as long ngizohlamba nginxibe nje ngibe clean yeah umbuzo wesibili ngicela ukubuza ukuthi ingoma like emnandi futhi iperforma ngoperforma hey ingoma emnandi kakhulu endiyithandayo endingayixoli bana bandiyidlalanga ingoma edla yodwa ine message futhi clear uyayibona yeah umbuzo wesithathu festival judging by indlela oyi-experience ngalo ngayinika out of 10 ngayinika abantu festival nje yonke andifuna uqoka bhuti uyabona abantu abenza iKhayelitsha Maskandi Festival ngangaske uNkulunkulu ababusise ngoba lento bayenzayo into yakudala ifunwa ngabantu yabona ngonyaka wesibili lona andifuna uqoka mina noba into okuthiwe ubuye ingabi ngu100% kodwa ndiyabanikeza u95% esibona abantu bekhona begcwele amatikiti aphelile uyabona nje ndibena interview ngolesine umhlobo wenene bese kuthiwa amatikiti aphelile so kumngaske bahlale bexhasa ukwazi bayozokhuthala yeah omnye umbuzo imaskandi artist ezilapha mhlawumbe ufanele ba ungasubo uyibone iperforma ingayiphi ebendibawula uyibona futhi nendiwukhonza kakhulu umculo wayo andisho uba abanye mhlawumbe umculo wabo andiwuthandi ndiyawumamela uyabona ngumenzi khaya akusenzekanga ngoba ke indlela yalungiswa ngapha esibanami ngibuye ndafika later ngenxa yendlela yabona ke kuba ndilazi sangwileli ukha kwathi mawungene ngapha eback but ke eklisi lenze ixesha ku Instagram Facebook TikTok yafumaneka ngubani ukhuluma yafumaneka ku TikTok uNongoma wamawele kaMamchawe yafumaneka ku Instagram uNongoma wamawele kaMamchawe yafumaneka ku Facebook amawele kaMamchawe music page leyo izobuye ibe nginongoma insimbi ethwala insimbi ibuye izoba nginongoma amawele kaMamchawe yeah ningalibali kumnandi siphumile ngosempholo inkosi kakhulu ibe right molweni njani welcome to Just Fashion Maskandi Festival kumnandi kanje akane meniphethe hayi sibonga konke lewango bese Friday KZN phansi estimine ngizobonga kakhulu ithuba ukuthi nami ngicine ngivelile lapha eKhayelitsha kuMaskandi singiqale ngibonga nje futhi ngibonge kumhlobo weneme ngiphinde ngizobonga kini bafowethu ukuthi sigcine nathi sifinyelele lapha ngiyathanda futhi ukuthi sigcine nathi siphumelele njengabo bonke abafowethu njengoba bekhona lapha phinde ngibonge futhi kakhulu ayikho into emnandi nje ukuthi mhlambe sibambisane ayikho into emnandi singamawele kaMamchawe njengamanje ayikho into emnandi ngokuthi sithandane siqhubeke sephambili njengoba silapha sithuthukisa nathi iqembu lethu ukuduma akusinto elula bafowethu ngifuna uqamba manga akusinto elula kumele siphokophele sephambili ngibonga ithuba nami ngingaze ngibe mude kakhulu umfowabo bese lona phansi estimali umsaba ungamazi ngiyabona okay ngifuna nje ukubuza imbuzo embala ngicela ningitshele nge-outfit yenu namhlanje wenigqoke kanjena athini mina ngendlela mhlawumbe ngingabeka ngayo laphana umfethu ekhona wena mfethu ubezo ngendlela obona ngayo ubona kanjani bhuti omdala yabona njengoba silahlele kanje bhuti omdala silahlele u-red and white samaqhawe sichupha isoka njengoba sichupha isoka kanjena siphushana ibrand kaMawela Mamchawe ubhuti Nongoma secentana thina sabaye KZN kodwa umsebenzi wakhe ubhuti omdala sawuthanda ngobani uyasijabulisa and usifundisa okuningi usikhiphe intweni eziningi kubhenya itiki kubhenya yonke into sizama ukukhuza into enjalo ngizama ukuthi eKhayelitsha siyabonga umhlobo wenene umhlobo wenene FM nani bafowethu for ukuchaza ukuthi uMaskandi ube phezulu uMaskandi imnandi ingoma yesintu
ukuthi siphile sonke sabantu. Ke Maskandi Festival ekuseke kusemnandi sizoba mnandi ungahabi ungayindawo just fashion. Okay mamela man anami ndethu namhlanje. How are you two? Right njani? Ngiphila nami. Ngicela ungixelele nge-outfit yakho namhlanje. Why unxibe kanje? What was the inspiration behind the outfit? Okay, so ukubona amabhinqa anxiba kanjani basanxiba the chino engathi so anayi since ndingenayo ichino so decide uba mandinxibe ushoti and then ndinxibe iskipa because anayo la Okay. otherwise Muzulu okanye Xhosa? Thanda bezulu. Zulu because umama wami ngumXhosa and then utata wami ngumZulu so Are you into Zulu guys or Xhosa guys? Zulu. Why Zulu guys? and yes Maxhosa too. andwafuni Okay, true. Mbuzo wesibini, artist ozibukela namhlanje ufuna uyibona iperformer yephi? Shenge Why Shenge? and Ngome wayethana yakhe yephi? That's waqala la kuyithengayo. Okay. Out of 10 festival unika bantu mama. So 8 far. out of 10 Why 10? yonke into right shame yonke into right Lina kuthenga utshwala everything. i-right because banendawo zethu zothengisa utywala mosingapha nangapha so uyachoose uba uzayaphi yabo i-right leyo and ispace i-right andiyazi but ndinike 8 out of 10 andinayo reason uphila andinazi isizathu uba uphila 2 andimazi but 8 out of 10 Okay. Yafumeka emakhasini onxibelelwano Instagram, TikTok, Yes. ubani my friends. ku-Instagram ndinguMahlevet Boy and then ku-TikTok ndinguMoyi. Sakhuphuka ngoshoni and out. Mocho Spande namhlanje manje kusemaskandi festival. Yonke la nto enzeka ndemindezwe namhlanje manje nama nefromane yami. Prince Sotash. Shosho futhi. Fromane first of all attire yakho namhlanje prepare yakho is too much. Xelele mafromane nama ndiqala izantsi manje why unxibe kanje udecided on it inspiration behind outfit yakho namhlanje. Set up. Yo anukuthetha ngakho. Okay. It's fine. Inspiration yami ngathi basindlala emaskandi yabo. Yeah. So you know you must wear lento idlalayo. Yabo most of the times ibrand uthi ke I can say uba yinatsika emaskandi attire emaskandi yeah. So ngiyakhetha kuba ndidibanise nantoni Yeah. abanye abantu esihlangwini fika benxiba ikhavela nentontoni but ke mina kuba mhlawumbe ndingulo nguye so ndidibanise taste yami plus ne taste le emaskandi. Mbuzo wesibini Freeman. What's your best song uyidlala xa ku like in terms of emaskandi ebengoma eqombe kanifaka le emaskandi obvious abantu bazoshuko noba yipi ayikho eyodlula onxiba ngunyoko. hayi sozibe khona Ayikho. Okay artist oqala like mhlawumbe ofuna uyibona perform leyo okanye so performer yipi? I'm looking forward to Limit Lala. I'm looking forward to Shenge. Okay. I'm looking forward to Usminov. Favorite artist yami Menzi seyiperform leyo. So far judge by experience yakhe i-festival ngayinika bani out of 10? So far. Akudalanga ndilapha but in terms of capacity, attendance, 10 out of 10. I've never seen a Kenya Philip Stadium also. Last one uqobela ufumaneka phi emakhasini onxibelelwano TikTok yonke lanto? Okay, TikTok, Facebook, Instagram, Sotash. Facebook, Instagram, Prince Sotash. Nona nyaka nene. Anayi tweet. Siphumile. Sorry. Nemibuzo nje mbalwa nje ukhulula Ndikhulule ndiqathule siyavutsha isichiza. okay umuzo wokuqala khawuxelele ngohlobo onxibe ngalo namhlanje uba inspiration behind i-outfit le namhlanje unxibileyo kwenza ngantoni ngoba Mntakabhuti undibona kona sendinguhafu apha ekubhincini. Bendivutshwe kakhulu emini. Qha sendibona uba ngoku ndila eKapa ke ngoku sendiqonda uba okay masose ndiyithi kancinci ndithini iKapa. Kona ndisendivela kwaTshaluza eNgqongweni Port St Johns Eastern Cape. Yabona uba make ndibe nayo indawo endivezayo umthetho wakhona njengoba wabona le binding yasemampondweni Mntakabhuti. Lento make ndivele nje kuba kuthiwe
i-cultural festival yathi makandivele Ya, umbuzo wesibini ke namhlanje sikule Maskandi Festival. mato Umuntu okulela line up eMaskandi Festival qombe okay zombukela kanye bunomdla wombona into ezinjalo beke artist la. abona abantu ke mntabhuti kwaphaya efemini endeligxume kwasesihlalweni edla lo mntwana kuthiwa ngumenzi nalo kuthiwa ngusheke ngapha sitsho ngobhulu lwam pha ndiyaqoma mandithi nendisiza abantwana kodwa mangandibuya pha ngorhanya ndizombheka uba uyithe chu kanjani engobani yona nto ndisisileyo abantabhu nathi makandibuye khona kona bukwandiva nam ngendatsholoza ndisele amakapha am agcwele kule ndawo ndinjalo kwam ndimandi ndinjalo. Okay, uyibuzo i-festival nje yonke out of 10 ungayinika bani nje ngohlobo obona ngalo yonke into nje enzekayo senje isiphatho. Ndakabhuti ngu-10 out of 10 amanda amakapha ngangendlela uba sithe sifika nje sabe sihlatyezwa kangoba sinikwe neenkukhu ngabantu abalapha saphewa imiphako ndithi kugcwele ezikonziweni apha emotweni akho nto ekhoyo abantu beze ngobuninzi uba sithe xa sisafika apha ngo-10 kwabe kuthiwa i-10,000 yamatikiti seyimkile into ebonisa abantu ogqutyiswa babathandi nabe babona nje phaa kwimidiya kodwa kongona kuthiwa baza kule ndawo abantu bakhupheleka bonke siyibulela loo nto uba asikho ngaphandle kwabo ngokuba sixhiphule emagxeni basibonisa abantu basekapa basithanda sibethela izandla nje ikapa nje eyo ndawo. Emakhasini onxibelelwano uyafumaneka ndingumntwana omgqubayo mna nabo ngabhala apha umntwana omgquba impondo linye vo uyochola mna mntakabhuti sibonge macamagusha into zakuthi simkile kwenje nje matu atsho Okay, very quick. OTT? Okay. So I'm going to I'm a business owner. So I'm going to start with my hair. Installation by me, hair by me, eyelashes homemade by me. Then your t-shirts, then your pants from Foschini. I wear a 360. I wear my clothes. My sister bought them for me, so Andy, I was taking. Okay, second question. How do you rate the festival so far? How's your experience from 1 to 10? So it's my first time supposed to start but for me, I'm gonna give it 11. 11. Okay. Third one. Artist abayizele from ibona. Ayuntu Maskandi qala Maskandi. Ndiyamthanda. A few songs I love. How was it, Duba? Ndiyayazi khona sendithandayo endithandayo I thought ndizoyibona but kuthiwa ayikho bangunuba lo uthi uba izindlu zodaka amandla kababa entshona Maskandi la izindlu zodaka amandla kababa nuba. Okay. No limit. I know what quick one. Instagram Right now, my pizza _Nomi, and then my business page, Nomi's Collection. Spumile out. Say Maskandi Festival, except some non yabona na uchomi yashukuma. Ongale ukrencho mem. Sharp my friend, which one go? Nepila nam sisi mani. First of all, kick on to Nolan OOTT. Yes. Kaleba wine kanje kwenza ntoni ya xekisele njani OTM outfit yakho namhlanje Cape Town apha Mr Price with a fixie Mr Price with a fixie
Umbuzo wesibini, so far uziva kamani kanjani i-festival? Oh, I'm feeling good just because kumnandi share. Third question. Atitho izele abantwana ufuna ibone Ngifuna ukubona umjolisi. Hi Elitsha baby, welcome to Just Fashion. Yonke lento iyenzeka kumnandi kanjani? Angihambi nedwa ngihamba no Ngifuna uchilichili lo mfana ngapha phansi efayela. Etrustart esigodini sasemishini. Ngicela nje ukukhuluma namhlanje outfit yakho mase ugqokeni konse kanjani ya? Cha mfowethu lana ngigqoke amakimkimi mfowethu. Okay. Ngigqoke ukhrawo nezansi ngase ngigqoke leteke. Elelapho wasayebo bhuda kukho kuthini. Umbuzo wesibili bekunjani performer namhlanje uzizwa kanjani? Cha nje mfowethu ake ngiqale nje ngithi ngiyabulela uba ndibe apha ngithola i-chance uba ndibe apha utheka usekhalisha ngiyabulela abafowethu kakhulu abantu balana bangikhombise ukungithanda ngale ndlela lena eyisimanga. By the way bengingalindele uthando elinje especially ebantwini abangasiyo like ngathini abangamaXhosa yabo kodwa ke mfowethu ngibonile ukuthi into engiyenzayo ayithandwa laba abakithi kuphela iphinde futhi ithandwe nangabanye ngathini nangabanye abantu abangasiwona amaZulu. Cha bafowethu ngiyabonga kakhulu nje eCape Town bafowethu bangithola ithuba futhi ngizophinde ngivele ngiyabonga nje kakhulu bafowethu indlela enisikhombisa ngalothando sengathi ningaqhubeka nenze kanjalo ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu futhi ndiyabulela. Omunye umbuzo effect ingoma eyodwa i1 oyithanda ukuperforma yini? Ingoma eyodwa uyaziba wasingenele ngoma abantu bayakhala. Uyabona nje kule ngoma lethi uthi uyangithanda uqamba amanga amayinga yewe mama futhi masendlela ngizosenqedile mzala kodwa Nkosi yami khona nanyana ke engithanda ukugqoka Nkosi yami bethe abasemsini bonke bathi awe ma ninoskono muhle awe ma inkinga ukuthi angaze ngize ngithole ithuba lokuthi ngidlale bafundi kodwa ke cha bafundi ngibonile. Usebenza phezulu album manje EP khona into ezayo amasilindele nganza kwethu nje ngisho la apho ukuthi ngizosebenza phezulu EP yangizosebenza mfowethu ungalindela noma ngabe nini thina asinaso isikhathi sokukhipha mangivuka ekseni ngenza sengathi le ngoma sokumele iphume yikho nje lokho mfowethu engikwazi ukwenza futhi nje bafowethu ngiyabonga kakhulu indlela eningiseka ngayo bafowethu ngiyabonga namamiliyoni ngenza ukuthi sengibabonile enkundleni zokuxhumana subscribe lapho idatha lishipile wena sibonge idatha i-Wi-Fi leyo Maskandi Festival kumnandi kusazoba mnandi angabe ndeja abantu bayakhala ebheke kunzima so ngabe nobani abaphuthi Wama noshengo wasehlala Nkosi mfowethu i-firstborn nje kazwelonke. Ngicela nje ukubuza bhuti wami nje imibuzo nje embali. Oqala ugqoke kahle ngicela ukubuza ukuthi why namhlanje ugqoke kanje na kwenzeka kanjani? Kumuntu ohlezi nje ezoyiqhokela unomali uzoshaya something called casually hayi into engathi mhlambe ineqa or something yes. Omunye umbuzo wesibili ibinjani i-crowd namhlanje uyiva kanjani i-festival njani out of 10 ungayinika i-crowd nje iyona out of 10 ngingayireta way more above than that 10 mfowethu anganoma ngathi 100 over 10 engikubonile nengidiscoverile ukuthi umuntu uyathandwa Cape Town umuntu nje uyathandwa nje in Eastern Cape nje as a whole bayasithanda nje kakhulu and siyabonga sicela bengayini. Okay, imaskandi yini kwena? Maskandi into esakhula ngayo kwethu ithi ngizothini ama-roots ethu where we come from as abantu abangamaZulu kwethu so siyayiphila lento kithi not ukuthi siyayiforce and stuff ingoma oyithanda ukuyiperforma kakhulu abantu bakhale eyi-1 nje phela uyidedele nje sizwe nje uyidedele kancane uthi njengonikodima we njengonikodima wanyonyoba unikodima
Okay, silile album khona album ezayo ama EP ko December kwenzakala. Only features baba, just features, nothing much. Kuma TikTok yafumaneka, Instagram, Facebook. Yeah, TikTok Mshengu wasehlala Nkosi, Instagram Mshengu wasehlala Nkosi, Facebook Mshengu wasehlala Nkosi. Bonga mina siyaphuma manje. Yabo. Welcome to Maskandi Festival. eKhayelitsha kumnandi kugcwele. I have the most beautiful girl so far. Uranjani choma? Yaphila khona njani? Yaphila namsho. Tell us OOTD first. Izicathulo suka nje eKZN. Okay, sakhuphuka. Imbatata zeWeketholo. Ku-TikTok uWekethelo uyafumana imbatata ubhala nje isibongo sakho lezansi. Ijini kuthengiswa yimi u300 ne-top lena. Sisidoshi ke lona ufundile ya. Hayi wena. Okay, onyimuzo wesibini so far. How's your vibe? How do you feel the festival from 1 to 10? Ungayinika ba? Kuba nje bengizela ukuzela nje ukonwaba ngayinika u10. Yebo zikhona nje. Mara ngizoyinika nje u10 ngoba yasikisibhuti wami ngizele nje ukonwaba so 10 out of 10. Okay, artist yakho zeyibukela lapha namhlanje anye i-artist zakho Nkosi yami, mangiqala ngisho nje ukuthi ngikhathazekile umoya wami nje uphukile. Yini why? Nkosi yami agcoka manje iqhawela malikho.